Sithi ke singomakhanya sehlela ngezansi siphuza amanzi, angeke sisakhipha any video noma any nkulumo ekhuluma ngesilo senu. Thina singomakhanya angeke sisasho lutho maZulu ngesilo senu. Ya, ngeke nje sisasho lutho ngesilo senu. Iwona miyalezo ophuthumayo lowo obheke esizweni samaZulu esinesilo saso. Ngeke ngisasho lutho ngesilo senu. Ya, bekuthi angisho njalo nje. Wenobhala jikelele, ngizwe kuthiwa unobhala jikelele wena Nyandeni lapho, kuthiwa unobhala wasendlunkulu. Lalela ke wenobhala, angeke ngisasho lutho baba, ngeke ngisasho lutho. Yehlisani nje imimoya, yehlisani imimoya bakwethu, amaphaphu phansi. Singomakhanya sithi sikhipha lo myalelo ngokusemthethweni officially, sithi angeke sisasho lutho ngezigigaba nezigameko namahlazo esilo senu. Angeke sisasho lutho bakwethu, sesizogcina ngakho ukubabaza nje. So lo sibabaze njalo singomakhanya, angeke sisasho lutho, awasekho amagama esizowaphimisa. So lo siqhumela ngaphakathi nje sibabaza sithi namanje siyababaza sithi sesizogcina lapho nje sibabaza bese siqhuma sithi ya ngesilo senu angeke sisasho lutho bakwethu. Sibonile ukuthi kuba buhlungu einhlizweni zenu masidalula amahlazo esilo senu. Ngeke sisasho lutho ke singomakhanya, sehlela ngezansi sithi amaphaphu phansi, imoya phansi, ayidlule ayibencane. Angeke sisasho lutho singoma.